Secondly, our player's player of the season is Ayanda Mtambo. Our young player of the season is Thembelihle Mthembu. Our chairman's award goes to Nomfundo Mtshali and Thembelihle Mthembu. Kuney'ngane la eziwu-3 4 9 kade beyithatha manje la thatha ama-award awu-2 abazosishiya baye endaweni engcono kunathi esigabeni lesi esibili uma usuka kwi-Hollywood. Okucacayo ukuthi ukhona umsebenzi omuhle owenzakalayo. Good day, ladies and gentlemen. My name is Letobuhle Masondo, and I'll be your MC today. I want to welcome you to our awards ceremony. So, I would like to firstly mention our house rules. Please kindly put your phones on silence. I like everyone to stay connected to the Wi-Fi and subscribe to Meaningful Conversations with Zandi Mfera, Zanele Matenja, and Letobuhle Masondo. So you'll be allowed to take your photos and videos after the recording has stopped. Can I have the handovers for Amara? So our award winners will go as following. The player of the season is Nqobile Xaba. Secondly, our player's player of the season is Ayanda Mtambo. Our leading goal scorer is Andiswa Mthembu. Our young player of the season is Thembelihle Mthembu. Our chairman's award goes to Nomfundo Mtshali and Thembelihle Mthembu. Our defender of the season is Aphelele Pheo. And lastly, our midfielder is Nqobile Xaba. Sinibona igama lami nguNkosikhona kwaKazondi imina ucoach wale team le igama le team Amangwane Cosmos Ladies Football Club. Manje sizobiza ama certificate award, ama achievements. Zoqala ngibize uSithole Andiswa.
Yekho. Cela uSimanzi. uManzi sinesipho. Ngala. Cela uShezi Andiso. Sondelos. Nkosikhona wakaZondi. Ngibhekele eceleni. Cela uChairperson weteam Sibongiseni Mpinga. Assistant coach yami uManzi Nondumiso. I'd like to say congratulations to the award winners. Thank you very much. Halala. City. Halala. City. Halala. City how. Halala. City halala. Sanibona? Niyaphila? La sibe neligi ebesidlala yawo amantombazane. So siqale kahle, sadlala kahle. We played 18 games. Sawina aw 16. Sasiqeda iligi sizophela. Siyaluza amagame amabili. Sincishekela ichance ukuthi sidlelele phambili siyodlala ku Regional League obizwa ngoAbsa League. So siyathemba ukuthi le season ezoqala ngonyaka ozayo abantwana bazoyimisela, bazojima because sineyinhloso ezinkulu ngabo. Siyafisa ukubabona ku Hollywood bedlala. Yabo. Engizocela kunina ke badlali ukuthi nimisele nikhandle nisebenze kanzima because yes italent elikhona nalo but if ungafuni ukuyimisela angeke uzuye indawo. Hard work beats talent if talent doesn't work hard. Nyangizwa badlali. So ngiyacela ukuthi nimisele. Yeah coach. Angikhali coach. Kube ngithintetela wena. sanibonani. Ninjani? Ngisibongiseni Mpinga mina. Umsunguli wazo lezi ngane lezi. Saze sicela ke usisi uZandi ukuthi hayi azolekelela. Cha zona ingane edlala kahle impela. Sibe nebhajana elincane nje. Kodwa ikhona okuhle. Ngibona nangumqeqeshi asakubali lokho. Ukhona okuhle kunezingane la ezu 3 4 9 ngade beyithatha manje la thatha amaward awu2.
abazosishiya baye endaweni engcono kunathi esigabeni lesi esibili uma usuka kwi-Hollywood. Okucacayo ukuthi ukhona umsebenzi omuhle owenzakalayo. Angazi nomanager naye khona engathanda ukubeka ngey'ngane zakhe. Ungabisanqaba ngoba nali ithuba. Sengithanda wena sandwa sami yo, oh ngifuna wena, ngifuna wena sandwa sami yo, oh ngithanda wena, ngithanda wena sandwa sami yo, ashubari wa ashubari wa. Oh ndicinga ngawe sandwa sami yo. Ucoach ngikhatha nebhizi bayazi ukuthi ngiyatetemba. So ake ngisho okuningi except ukuthi nje angikwazanga ukuspend isikhathi esiningi nani. Kodwa niyazi ukuthi ngiyanithanda ngithi. Sizosenza isikhathi next year. Kuningi kufanele sikukhulume, kuningi kufanele sikwenze ndawonye. Kodwa nje I am very proud of you. Nabangekho I'm very proud of them. Sendithanda wena.